Verse of the day is found in the book of Psalms, Amahubo 25 verses 15. Amehlo ami akuye uJehova njalo, ngokuba nguyena okhipha izinyawo zami enetheni. Nali vesi esiqala ngalo usuku namhlanje. Uyabhala umbhali wencwadi yamahubo, leli hubo libhalwe uDavide, uthi amehlo ami akuye uJehova njalo, bese qhubeka ethi nguye okhipha inyawo zami enetheni. Maye thike uDavide mayebhala leli hubo ethi amehlo ami njalo akuJehova, amehlo ami njalo anamathela enkosini, awanamatheli amanetha angibambayo, awanamatheli ezimpini ezingishonisa phansi nezingidonsela emumva, kodwa uthi amehlo ami njalo ahlala kuJehova. Lokhu kusitshela ukuthi noma ngabe isiphi isimo esithola kisikuso, singalenzi iphutha lokususa amehlo ethu kuJehova bese sibheka izinto esizama ukuhlasela impilo yethu. Kodwa lithi leli vesi, noma ngabe kufikani, noma ngabe kuvelani, noma ngabe sidlula kwiziphi izinto, amehlo ethu kumele njalo enamathele, ehlale kuJehova, ngoba uma amehlo ethu ehlala esenkosini, asikho isimo esiye sinikeza ukwesaba nokwethuka, ngoba siyohlala njalo sibheka ubuhle nobukhulu namandla kaNkuluNkulu. Kodwa masisusa amehlo ethu sibheka ezinye izinto ezisibuyisela emumva nezisidonsela emumva, siyakuba discouraged, siphelelwe ngamandla, siphelelwe nayithemba, ngoba amehlo ethu asukile enkosini abheka ezinye izinto ezihlasela ukuphila kwethu. Ngelinye ilanga uIsrael ke wakhishwa eGibhithe. Lithi iBhayibheli basuke bacomplaina ngoMoses, bacomplaina nangoNkulunkulu. Wase uNkulunkulu wakhipha inyonga, watshela uNkulunkulu ukuthi inyonga azidle abantu abacomplaina ngaye nabacomplaina ngoIsrael. Lithi iBhayibheli sekunjalo, sebekhala abantwana bakwaIsrael, uNkulunkulu wangayiqeda inyonga, wangayisusa inyonga, kodwa watshela uMoses ukuthi akenze inyonga yethusi bese eyiphanyeka phezulu. Wathi bonke abantu abayothi mabelunywa izinyonga eziphansi bebheka inyoka yethusi, ngeke ziphele zona izinyonga ezoluma abantu, kodwa abantu abayosusa amehlo abo beyonamathiselise enyokeni yethusi ebekwe phezulu baya kusinda, noma zingaba khona izinyonga, kodwa uma amehlo abo ebheke enkosini, labo bantu bayosinda. Yebo, zingabaluma inyonga, kodwa ngeke zibabulale as long as amehlo abo ebhekile enkosini. Ngakho ke uthi uDavid, amehlo ami akuye njalo uJehova, noma zingavuka inyoka ezingilumayo, noma zingavuka inyoka ezingikhalisayo, kodwa ukufika kwalezo nyoka kungenzi ngisusa amehlo ami enkosini. Amehlo ami ngizowanamathelisa enkosini, ngoba ngiyazi ukuthi as long as my eyes are fixed on the Lord, I can live again. As long as my eyes are fixed on the Lord, I can see tomorrow. As long as my eyes are on the Lord, I can walk again, I can rise again, I can stand up again. As much as I am pushed down, pressed down, kodwa ngeke ngisusa amehlo ami enkosini. Angazi ukuthi what you are going through at the moment, angazi what you are facing at the moment, but ngicela ungenzele iyo into eyodwa: in your down moment, in your hard time, in your struggle, in your pain, ngenzela into eyodwa: don't move your eyes from the Lord. Keep your eyes on the prize, keep your eyes on God. Noma ngabuhlungu kangakanani, Noma ngakhalisa inyembezi kangakanani, noma ngabe kuthiwa kunzima kangakanani, kodwa ungawasusi amehlo akhe eNkosini. As long as your eyes are on the Lord, you will soldier on, you will press on, you will move forward. Keep your eyes on the Lord. Uma amehlo akho eseNkosini, noma ulwandle lingagubha kangakanani, noma amaza engaba maningi kangakanani, but you will not drown, you will not be defeated. Ngeke uze wahlulwe as long as your eyes are on the Lord. Ngoba uthi uDavid kumaHubo 27, kukodwa engikufusa, engikufisayo nengikulangazelelayo, uthi ukuhlala endlini kaJehova bese ngibheka ubuhle bakhe, ngoba uya understand ukuthi as long as I gaze upon the Lord, I shall gain new strength. Ngizonyuka njengokhozi, ngingaphela amandla, ngigijime ngingaphela amandla endleleni. Ngenzela ifavor, ngenzela into eyodwa: ungawasusa amehlo akhe eNkosini. Yebo, the journey is hard, but never move your eyes from the Lord. Yes, the journey inzima, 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 iletha ukukhala nasenye nenyembezi emehlweni akho. Ungawasusa amehlo akhe eNkosini, ungawasusi amehlo akhe eNkosini. Into eyenziwa uJobe, uthi noma esemila amathumbu emzimbeni wakhe wonke, kodwa simuzwe ethuka uNkulunkulu, uthi noma ngaluza everything, but as long as I keep my eyes fixed on the Lord, angeke ngiwasusa amehlo ami eNkosini. Wala noma sekufika unkosikazi wakhe, uthi, "Myeni wami, vele umthuke lo nkulunkulu bese uyafa." Simuzwe ekhuluma ethi, "Ngafika emhlabeni ngiyize, futhi ngiyohamba ngiyize. Angikwazi ukumthuka lo nkulunkulu. I will keep my eyes on the Lord." Ngizobeka amehlo ami eNkosini, noma ngezwa kubuhlungu emzimbeni, noma ngezwa kubuhlungu enyameni, kodwa ngiwasusa amehlo ami, ngeke ngiwasusa amehlo eNkosini, ngizonamethela kuye. Ngenzela ifavor namhlanje. Yebo, lunzima uhambo, yebo, kwehla inyembezi, umcamelo umanzi inyembezi, kodwa ngicela ungenzele ifavor, ungalini wenza iphutha lokususa amehlo eNkosini. Siyawabeka amehlo eNkosini noma sizwe ukuthi umzimba usavumi, noma sizwe ukuthi umthandazo awusaphumi ngenxa yezimpi esilwayo, but we soldier on, we keep on pressing, we move forward. Asifuni ukuma, siyaqhubeka nohambo. Keep your eyes on the Lord, keep your eyes on the Lord. Namathelisa amehlo akho eNkosini njalo.